Ngiyandingelela abantwana benkosi enkulu ekithi ekhimba eNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseDumabisabe buba ifundele impela zesabatha inkosi ngosisi. Izanini esizwelo
ngiyabonga batala kaNkulunkulu inkosi zimbusisa. Bantwana baShembe kukhulu isithola nangekulidlo lethu. Ngicela ukubingelela enkosini yamaChunu nasemakhosini wonke akuleli lizwe. Namakhosi wonke akuleli lizwe ngibingelela ney'nduna zaleli lizwe. Ngaphakathi wonke walapha nesigodi sakwaGuqa. Bese ngibingelela namakhosi esihamba nawo akhonza kuleli bandla lakithi ebuhleni. Ithi inkosi zibabusisa. Bese ngibingelela nebandla lonke lamaNazaretha asebuhleni. Ngibonge ukwamukelwa kwebandla lamaNazaretha asebuhleni kulo muzi omusha esimangalisweni esigodini sakwaGuqa. Ngiphinde khona nothando engilibona ngabantu baleli lizwe. Ngithanda usho bana. Uthando njena angijwayele. Yonke into yalana inothando. Ngibona ngendlela engibona abantu balelizwe belithanda ngayo uNyazi. Yabona nje mangiphuma la ngithola ukuphuma kwesikhathi mangiya la uthi wena angisheshe ngibuye abantu abanye bazafisela ukungithinta, abanye bathi ababeke izandla bese naye umuntu angibeke izandla ngithi inkosi imbusise bese lo kade ngika agcine sekufumene. Ngifundela ngifundisa Sibweza incwadi Hebrew 13 verse 1 and 2. Javani Utavani Ali Mubi Yomana Ale Javani Utavani
funda baphuza ngosithulile ba malume njalo uthando lokuzalwa malume njalo uthando lokuzalwane ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi ba malume njalo uthando lokuzalwane lothando ngoba labantu bala abangayigubili ngoba ngeke lamthanda ngayo shembe ayichazeki ningakhohlwa ukungenisa izihambi njengoba sihambele ngiyasibangisa ngoba ngelilanga ekwazi ukusungetha izingilosi sibaphathe kahle kumele ukuthi sibona la siyaphoxa isikhathi manje ubona into kanje engathi wakungakusahamba kodwa ke isikhathi siyaphoxa ngoba lesonto lesiqala ngomsombuluko siyabuma kodwa kuzophuma inyama iyaleta abazola kwasuka bona loMnazaretha umoya babamkhulu kamkhulu yanga kamkhulu nyanga izokaba futhi ngono akuzobuselela ngiphatha kabi ukuthi sesihamba la izulu asiliboni kodwa kusho ukuthi ngeke sana izulu besihambile sonala sonke sikhona sintandazela ukuthi cha izulu siyacela ukuthi ezwe lasenhla uNkulunkulu kasiphe amanzi ngoba phela akuphila izulu kuthiwa hale wamthetho ngelinye ilanga wesakamthetho kwake kwaba nje ukhona umfundisi weyinkonzo ezithize wayejwayele ukubashumayeza wasekuthiwa kanje kuyo lo mfundisi ocela imvula wasefika lo mfundisi wathi lo mfundisi wayethi inkosi yabathethwa ngale into wenkosi siyahlupheka manje inkomo seziyafa yonke liyafa kuyaphela yonke into sicela ukhulume noNkulunkulu wakho wasiphendula wasephendula lo mfundisi ngoba phela akukho kufana noShembe wasephendulela lo mfundisi ngokwakhe wasemhlabeni wathi hawu ndabezitha amanzi asaphela nasempompini esezulwini wasexakeka ndabezitha imvula isiqhamuke empompini ezulwini kwambi isikhashana basekwabona abakhulumayo bebona ubabamkhulu wasebabamkhulu efika owasethumela yena uNdabezitha ukuthi abayomcelela imvula ubabamkhulu esezwile ngobabamkhulu bathuma odlungulu bakhe basuka ngoba bebona ubabamkhulu kufana mawuzomuna mina usuka kungabi madakeni
base besaka uNkulunkulu behamba beyocela lento abayithiwe uNdabezitha kuli kufa kuyo kufa yonke into kufa sitshalo bathi befika uNkulunkulu wasebatshela bamphutha abantu abangi unazagqoka kahle ngiyantabukela yashila ngalishisa nje bashisa kanje kanti umvula ezodedela la izima kabi wani ngaphela isikhathi sanganani wayeseyidedela imvula omkhulu ngoba nami ngiyathemba njengoba ngithi sisazocelela nje imvula izoza la kuthiwa omnkankosi laba angabe sakwazi ukuwelela imfula ngaphesheya bafika umuntu usugcwele balala ngaphesheya ngoba isefikile ophethe yonke into emhlabeni nina abantu balelizwe kufanele nonke inkosi yalelizwe noma amakhosi alelizwe ngoba sinasikona njengamakhosi alelizwe inkosi endala eyamukela uNazaretha kulelizwe inkosi engambukela uNazaretha eyiqalekiso mhlambe eyiqalekiso ngoba eyiqalekisa wathi phela kushona le komsana phela inkosi ngenkosini ngoba la inkosi yaphela uze kumhlaba noma-ke ihlanganiso seyizamile ukufika zizobulala uNazaretha basebuhleni na kusamba amacala ziza inkosini eKhotheme inkosi endala zizothi loSamathuni zizokwazisa Ndabezitha ukuthi sekuyithina siphethe eplane ngeke uthanipe njengomuntu okuthiwa uyinkosi amakhosi akhambile wena ungathatha ukudala ukuthi semdala uzovela avumele into eshoyo useyaphendula ke uNdabezitha uthi wena uyahlupha ngoba nina niyahlupha ngoba nizala kumina ngizotshela mina ukuthi nini sengiphethe ebuhleni hayi intombi iqoma la ithanda khona mina sengiqome ebuhleni bahamba bekhathazekile yakhothama inkosi babona ngathi abazwanga kahle mhlawumbe le nkosi ebona manje phambi kwethu izobavumela abasebeya le nkosi yamathuna khona befuna lo umngcwele basebuhleni bayitshela the same story but hayi Ndabezitha phela wayengekho Ndabezitha la kukhona baba kele kukhona lo kwakhe bazothi Ndabezitha cha Ndabezitha ngoba ngicabanga babefunda naye bazana ezikoleni sebethi Ndabezitha sekuphethe thina ebuhleni ngakho-ke siyangena emzimoya
Uthi indaba ezintsha lo hayi ubaba akazange ngitshelile ukuthi ngani. Ubaba wangishiya enzima sebuhleni. Baba bedangele. Ngoba ukuhlakanipha kuyinto efayo. Kodwa ukulima bufu kuhlale ephila. Lesikhathi kuhlale balaphila khona. Ucaza ukuthi bonke labantu abezela bazela ngeyona. Bese umuntu ongayena. Bayazi abantu bathulani lo shembe. Ushamba ubhaliwe ngoba bamkhulu washo. Nomkhulu ilanga washo. Wathi kuzisikhathi la uzoboshembe uzovuka khona ushamba amaningi. Kodwa ushembe isishembe ngempela uyabona wayelandelwa amakhosi. Angabi-ke mina ngabe ngingena ey'godlweni ithi mina sengiyimina. Uyena umuntu obonayo, wena indaba ezobona kuthana ayindlela. Manje uhambe lokhu ungena imizi nemizi. Yamakhosi. Wangena babamkhulu, thina sangenelwa ngobamkhulu. Akalo kuNazaretha. Ethuze emakhosini ezoyiseba namakhosi esamba nawo. Afika amukelwe. Manje thina sisaye thina amakhosi siya ngoba kubona into ethize ebalekile futhi siyoyenza. Ngoba asesiwashela amakhosi. Amakhosi ashelwa kudala. Avuma babamkhulu amuphinda. Nami-ke njengoba ngilapha kuwena. Ngicela nibonge kule nkosi le khona yamaculo. Ngale ndawo esikuyona namhlanje. Ney'nduna ngezayo ukuba nisivume ukuthi inkosi sinike le ndawo. Ngoba ngabona ukuthi ngakusekhuluma nalezo sengothi cha ndalo ezitha. Le ndawo esikuyona la emzimoya isincane. Ngoba lo Nazaretha uyakhula. Yawathi basinga kule TV la namhlanje. Khona abaphezulu kwala abafikanga. Base indaba ezijale ndawo yasemzimoya sebengasonto abaseduze khona. Ngoba phela umuzi kaShembe ubulawa. Asebemadolo nzima sebengaya khona. Izalukwazi namakhetha abantu abasebasha bezila. Baba sendaba ezithatha ngisazokhuluma nezinduna. Basebekhuluma nezinduna. Bazethiwa batholakala ukuthi ngesinye isikhathi useyitholile ngeindawo, wathi sesitholele indawo. Iyana lesikuyona ke namhlanje. Futhi mina ke manje basekunje. Uyangithokozisa ukubona into abamkhulu ingafi phambi kwami. Kunokuthi ife ikhula ngokuphindaphindekile. Kodwa ke phela wayevele eshilo ubabamkhulu. Etshela izingane zakhe umkhulu inyanga yezulu nomkhulu ilanga. Nebandla likhona isikhathi wathi cha. Ngicela mase ngihambile emhlabeni. Indlu yami yokugcina ningayikonki phezulu ngoba ngifuna ukumila. Ngigcwala umhlaba ngumboze. Namhlanje ngiyabona ukuthi hayi sekuyisikhathi ukuthi ubabamkhulu amboze umhlaba. Usungozekile manje umhlaba amaqele, umhlaba indawo. Awakho umuntu weNazaretha, awukho umuzi wena, ayikho indawo ngena eNazaretha. Uyabona njengoba ngifike manje. Isifiso sami ukubona ngifike bonke abantu la kuleli izwe bamaNazaretha.
basophe ungasali ngoba babankulu konke lokunye kuyophela yini into esala la eShabeni uNazaretha abakhona namhlanje abantu abankulu bamhlophe la Ibrahim bakhona ngithi ngiyabona ke labo bantu lapha abebengithanda angithanda ukufa ngiyabona abantu ngibona abantwana lesidololo imyazi ngoba laba abantu bangithanda impela nina nibantu bomhlobo ngiyangithanda kodwa uthando lweseluncane yabona laba ngoba basafuna lo mngcwele nina senikubona umngcwele kodwa laba basafuna bafuna nokuphila bayibona ukuthi nayo indlela ephilile uyabona nje eThukwini kade ngibabona labantu bengena bephangelana baneso bazofuna lo mngcwele ngiyabona mawusufikela ekhaya wakhetha inkosi wayibeka ehliziyweni wabethatha ushabo mfaka ehliziyweni yakho noma ngabe uyahlupheka kodwa ukuhlupheka kuyacasha usunayo yonke into wathatha ushabo mfaka ehliziyweni uyawafisa wazi nasizomika eThukwini sithi baba nganginomkhonyana nganginomyeni wami nginabantwana bami namhlanje sengisele ngedwa angisenalutho seyabamba bonke emhlabeni sesiyayigqokile ngomhlophe saze sithi ngoba nginohlebe nginayo yonke into sekufika umunye ubaba futhi la eThukwini baze wakhala-ke amadoda alelizwe ayakhala ngibona ukuthi ayatetema kodwa ukhala kufanele uthi baba ngafika ebuhleni ngazobika bathathe isibaya sami inkomo 5 baphinda futhi babuye bathatha ezi10 nanhlanu wena inkomo eziwu20 bathatha kwambuza ukuthi manje angisenalutho ngithi mina pho baba yini ungahambi uyabheka la isaya ngakhona uthi hayi akiwa baba abayasho bathi bayibonile endaweni ethizini kodwa akiwa khona akiye khona ngase ngithi mina hayi baba cela uNkulunkulu uyashamba kusize uthole ezinye inkomo maye le ndawo ukuthi ipucana inkomo abantu balizwe hayi ayile kahle baba ubuka lo muntu wongesela mina ngifuna ukwenza baba wami umsebenzi ngithola inkomo eshibile bese ngiyayithenga le nkomo ufuna baba wami umwele lo msebenzi owenziwa ngoma wemiyo ngithe kusana-ke lokho waphinde wafika indoda yangikhalela futhi izolo la ngihamba nenkosi yakaMthembu
ngicabanga ukuthi omunye mhlawumbe useyinduneni noma useduze neyinduna ngithi baba ngibhlungu emoyeni lekade kulezi nyanga edlule ngihlabe inkomo ezibili ngezela ubaba wami nomama wami umsebenzi okubuhlungu ungiphatha kabi zathathwe inkomo ezibili zadliwa wasala amanqina ngesikhathi salungisa ukuthi kuzolungiselwa amanqina manje wasehlatshwa umkhuhlane wami wakula kamile kathathu nje wasehamba la emhlabeni kusekhona amanqina nje lapha ekiwa sengithi mina wena kubona ukuthi kwenze kanjani lapho mhlawumbe kwaqushiwe ukuthi cha ngiyacabanga nababo kwaqushiwe ukuthi mina cha baba utsheleke umakoti wakho nonkosazi wakho ubani mawakwenzeke kanjani angadili ekhaya akabuke lobheke khona ekhaya amehla abesekhaya eyingane khona ikhule bonke abafisa abejuzi lihle bona uthi akubuhlungu kakhulu But layenziwa kathakoli yebezi ukuthi ubekade emtshela ukuthi manje ngifuna ukuya eKhenani. Manje eKhenani asamficanga. Ngithi mina hayi cha baba manje wayethe ufuna eKhenani sesihamba naye. Abaningi bayifuna into kaShembe. Webona abajabulisa kusekho ngale sekushembe kuphela hamba yedwa. Yo abantu bengena nje phangela. Nala siyabona zokuthi. Bafuna ukungcwela abantu. Manje into eyenza ngeke ngithi uhamba ngibona abantu kodwa abantu abangazi abagcina emaphushini siwenzela ukuthi ngijabulise amehlaba ukuthi awunaki unyazi awubize ngibone ngamehlo nami ngithi kwami umuntu lokho bakudala kodwa uma lebhadi ukuthi sesiyasonela noyinolukela ukuthi sekubhaliwe sekunikele ibhiki so ngenza ukuthi abantu bangibone ngoba ngiyabathanda nabo ngiyazi bayangithanda yabona nje lapha lento ebuhleni sakini yesonto lapha ebuhleni bengiya njalo kulindwa manje ngiyobajabulisa labantu ngiyobanika iperformance ukuthi basebenze kakhulu ngoba ngiyidinga le yandle engathi uNkulunkulu angangisiza uNkulunkulu abengihamba nabo obaba omkhulu lo mkhulilanga kunyanga ngoba ukuthi khona makhosazana beze le yandle isheshe ukuthi kusha uSeptember ngoba yonke imikhosi kamkhulu inyanga izulu ngoba wayekade ishilo le yandle wayekama yanikela imali akwaziwa ukuthi yashonaphi noma yalahleka kodwa yabo wasiyakhekile kodwa wayekama ngaphesheya kumgwaqo yayinkulu Ofisi ukwenza mkhulu mfike ngoba Nazareth. Njengoba sesiqalile ukwakha ebuhleni sakhela nina umuzi. Ngiyayibona nje isonto iyaphela. Kodwa izinto esiqala la izansi.
ezoba yitezi. Ngoba ngifuna inhlala emasakeni. Ngifuna inhlala ebonakala nje noma bebe kubaphesheya ukuthi cha hayi siyaphila. Noma uthatha isikhathi senza lento esizoyenza kodwa yona iyophela. Benginesifiso nje sokuthi sithi sibuya kumhlawumbe isitezi esisodwa siqediwe. Mhlawumbe sithi fama udelete up. Ngoba ngifuna lo muzi ube nophepha. Noma uthini impahla yakho uyishiye endlini, uyifice endlini. Ngiwesiqale sakuthangi sifuna isela abantu isela lashaba kodwa engabulawa. Uthanga nje ibundane lokugumuza la ngaphakathi. Uthango. Wamala zayahlupheka. Ngiyostela. Uzila amastela nje. Ikonsathi wethatha 5 minutes kule madudu lisheshe ngoba phela khona basizakala abasizila. Bathola ithuba. Ngiyafuna ke abezala beze ukufuna lo mbuzo mina besibele ngoba phela ushembe wathi umhlaba wami uzophathwa ngomhlobo. Bawufunde lapho bamgcwensa Exodus Exodus 15 Bunani uvele mafi Exodus 15 verse 11 to 18. Bunani uvele mafi
Bakula kabili kathathu nje wasihamba la emhlabeni. Kusekhona amangqina nje lapha ekiyo. Sengithi mina wena kubona ukuthi kwenze kanjani lapho. Mhlawumbe kwacushiwe ukuthi cha ngiyacabanga nami babo kwacushiwe ukuthi mina cha baba utsheleke umakoti wabo nonkosikazi wakho. Kuba noma wakwenzeke kanjani. Angadili ekhaya. Akabuke ezobheka khona ekhaya. Amehla abesekhaya. Engingale khona ngikhule. Bonke bafisa abejozi lihle bona. Uthi akubuhlungu kakhulu. Uthi layenze wakuthatha khona yembe uthi ubekade emtshela ukuthi manje ngifuna ukuya eKhenani. Manje eKhenani asamficanga. Ngithi mina hayi cha baba nje wayethe ufuna eKhenani sesihamba naye. Abaningi bayifuna into kaShembe. Webona abajabulisa kusekho ngale sekuShembe kuphela uhamba yedwa. Yo abantu bengena nje phangilana. Nala esiyabona zokuthi. Bafuna ukungcwela abantu. Manje into eyenza ngeke ngithi uhamba ngibona abantu kodwa abantu abangazi abagcina emaphushini siyengezela ukuthi ngijabulise amehlaba ukuthi awunani unyazi awubize ngibone ngamehlo nabithi ziwami umuntu lokho bakudala kangazi uba nebhadi lokuthi sesiyasonela nolayini nolikela ukuthi sekubhaliwe sekunikele ibhiki Swaneza ukuthi abantu bangibone. Ngoba ngiyabathanda nabo ngiyazi bayangithanda. Yabona nje lapha lento ebuhleli sakini yesonto lapha ebuhleli. Bengiya njalo kulindwa manje. Yibo bajabulisa labantu, yibo banika iperformance ukuthi basebenze kakhulu. Ngoba ngiyidinga le yantu le. Engathi uNkulunkulu angangisiza uNkulunkulu angihamba nabo. Oba bankulu lo mkhulilanga kunyanga ezinto ukuthi khona makhosazana. Benze le yantu isheshe ukuthi ushaye uSeptember ngoba yonke imikhosi kamkhulu inyanga ezulu. Ngoba wayekade ishilo le yantu. Wayekama. Yanikela imali. Akwaziwa ukuthi yashonaphi. Noma yalahleka. Kodwa yabo wasiyakhekile. Kodwa bayikama phesheya kumgwaqo. Yayinkulu. Ofisi ukwenza mkhulu mfike ngoba Nazareth. Njengoba sesiqalile ukwakha ebuhleni sakhela nina umuzi. Ngiyayibona nje isonto iyaphela. Khona izinto esiyiqala la izansi. Izoba yitesi. Ngoba ngifuna indlela emasakeni. Ngifuna indlela ebonakala nje ngoba bebe baphesheya ukuthi cha hayi siyaphila. Noma uthatha isikhathi senza lento soyenza kodwa yona iyophela. Benginesifiso nje sokuthi sithi sibuya kube mhlawumbe isitezi esisodwa siqediwe.
mhlawumbe sethi kufama udelete apha. Ngoba ngifuna lo muzi ube nophepha. Yebo uthi impahla yakho uyishiye endlini, uyifice endlini. Ngoba siqale sakuthango sifuna isela abantwana isela lashaba kodwa engabulawa. Uthango nje kudala lokugumuza la ngaphakathi. Uthango. Wamana zathi ayahlupheka. Ngiyostela. Wazile amasitela nje. Ikwasathi wethatha 5 minutes kule madudu lisheshe ngoba phela khona basizakala abasizila. Batholi ithuba. Ngiyafuna ke abezala. Bezofuna lo mbuzo. Mina besibele ngoba phela ushembe wathi umhlaba wami uzophathwa ngomhlobo. Bawufunde lapho bamgcwensa Exodus Exodus 15 Bunani uvele mafi Exodus 15 verse 11 to 13. Bunani uvele mafi
kwenzeka ulahleka ukhona uhamba nathi into elahla abantu ukuthi mina ngizalwa la hayi akekho umuntu uzalwa la uzalwe yini wasoti Nazareth manje udukisa abantu bathi uzalwa la kodwa wena wafundisa umthetho ubewazi umthetho kwakhona amadoda la ayidesa amafoto othi ucimekulu babe kutshela ukuthi wangisho iphakameni kwakunjani babuza kwembovu phambili kwakubona lemhlobo singokayo andikubona ngabe wangisho ngabe mamesho kona Wombeka umuntu osho njalo uthi awu wangishilo uyabona lo mseqalile uyaphekula Unane uvele mafi bantu balelizwe enake lo muzi angazi lo muzi waphile angazi ukuthi uchazwa kanjani lo muzi ngidlu phakathi nihambe dlu phakathi lapha mase qala ukufunda singihamba manje ngiyacela ukuthi bonke abafaka isandla kulo muzi nabafaka enye inhliziyo kuba inhliziyo iyabopha mawuyikhululile uyifaka nabafaka imali nabafaka amandla nabangafaka imali izulu lapha naye izinto enhle abantu baleliswa ngikhombelando le emathunweni sisuke izimoya sizala
Kubonakala abantu ukuthatha isikhathi eside engawucela ukuhlangana ukuthi benifisile loqhubeni. Uyazi manje sebhalitho. Noma isezibali. Ngiyerusalema noqobo ngempela leli. Awukathi mangase uNkulunkulu awuthatha umphefumulo wakho uthi uhamba usuyala yiwa khona. Mawusufika lo muso nje yakwathi ufikile ezulwini. Ngoba ubonile umzimhlabeni. Nangu ubona ukuthi sekuyikhona ezulwini. Sengiyanga semaphethekweni abantwana bakaNkulunkulu. Ngisola imilomo engayibonga ngayo. Thandi kuwa imihle namalanga. Nimize nakhela yona iyashintsha. Ngizothi ngiko ngibonelo. Ngithi muhlelo ngibonelo. Lelo yangifanele ngoba nanjele ngakho wami lethasha. Kodwa yonke inesikhathi sayo. Leba ngithi yini? Shebe ibona abaziyo njengoba nenze into engaje ukuthi Tebona esikusafana lina. Ngoba ngiyibheka zonke ibusiso ngithi asihlanganise nomkhulu lokho khona ngobaba. Bathi Tebona esikusafana balinike nina. Namhlanje uhlangana yavala. Isifiso sami ubani wonke umuntu okhona la. Ubani baphume lapha bonke bethozile bephilile. Abangina bejabile baphuma bejabile ngiyabona ukuthi kusizingusisa. Ukuthi ngifisa umuntu ukuthi mayiphumelele isonto kule nkonzo yethu. Aphila ifise inkonzo. Afisa kathi le nkonzo ingahlezi iseduze naye.
Ungikhathaza kakhulu uManazaretha. Ubona abantu abasha belahla ithemba lokuphila. Bathi amathemba ethu sesiwabeke etsheni. Bona ngibona igqilaza nje ngedawa muyizwa leli eyiduka ingqondo. Kanti mawulo ukuthi lezi zinto msana ulahla ithemba manje labantu abasha. Akukona kuphela kuhlamba nje imisebenzi engabikho manje akukona kuphela kusazobuya le entweni bekade kuyiyo. Sibona nje lilahla ithemba. Kanti amathemba ethu thina bese sibadala, kudala phela mina. Amathemba ethu ukuthi umhlaba ubuyele endaweni siwabeke kunina nabantu abasha. Siyacela ke nibuye enkambeni. Angisho nina aManazaretha, ngisho ukuthi abantu abasha. Bona indlela makezwe abuye enkambeni. Wekale umama weNazaretha noma ubaba weNazaretha athi angazi ngoba ingane zami iphuza kangaka. Ukuthi bahamba mina emhlabeni ngabe le bayosala begcina yini isabatha. Mina ngizonxusa abantu ukuthi konke nenhlonipho ayibuye. Kubuye nomuntu ebantwini. Bese kuphela ke lokuchitheka kwegazi okungenasidingo. Angazi abantu basebulana nje ukuthi bacabangani. Noma sakhumbula ukuthi uNkulunkulu uyinto ekhona noma basayikhumbula leyo nto. Sebetshontsha kanje. Abantu sebehluleka ukubekezelelana sebevele bathi mabeke wathi bakhizisana kufanele umnyaka usengekho. Bahlula nje ukubekezelelana abantu. Noma ngabe niyaphuza kodwa inhliziyo yokubekezela abantu benayo. Manje usubulela omunye umuntu umthetho kaNkulunkulu awunika umusa wathi usho ukuthi ungabulali. Manje usubulele. Ungemi. Inkomo zazela hleka kodwa. Ungafakaza amangalo wakho. Bangabantu bexabanisa abantu ngamanga. Ebeyibuye emasisweni. Kumfundela mfundisi wenza lapho. Incwadi
ababamkhulu 59 verse 7 no 8. You are gonna be happy. Incwadi Isaiah 59 verse 7 no 8. Baba baka baraka. Oh, sikushio. Okay. Nina uzote kulini wati unyazi. Utite. Ara ziruli mbitu kasi tukumba nazo wadi. Ya bazo. Nako. Ya ibonge. Izinyawo zawo zikitime bashesha ukita igazi. Izinyawo zawo zikichimera ibumini bashesha ukita igazi elingenacala. Imicabango yabo imicabango yokubi. Imicabango yabo imicabango yokubi. Incithakalo yokubhujiswa isendleleni zabo. Incithakalo nokubhujiswa kusezindleleni zabo. Indlela yokuthula bayazi. Indlela yokuthula bayazi. Nokwahlulela ba. Akukho emkhondweni yabo. Bazenzela indlela eziyisigwegwe. Bonke abahamba ngazo abazi ukuthula. Akuphele ukuchaya kwegazi ongenasidingo. Akube khona ukubekezelelana kubantu bakhile izwini. Bathi waseni dijele ngamazwi bese kubulawana. Ngoba isefile umuntu ufisa lokumvusa ukuthi kuba ngidala. Asadala lisefe ngempela. Sekufanele uxoxe indaba enkulu ngale. Ngoba umthetho wokuqala emthethweni uthi kungabulali. Asothi yena masifunde iBhayibheli singakhohlwa yini. iBhayibheli liyakhipha olangeni. Likwakhe umuntu. Akube ukuthula nokuhloniphana kubantu baphile.
kupheleke nokulahla kwemfuyo. Thina-ke abantu abapisholo sasidume ukuhlonipha nokuhloniphana. Lesikhathini esidlule wawukuthi umuntu uma esehambe kakhulu bungashiyeli esigudini sakho ngalezi zikhathi uphume luyofuna intombi ube mawusuka la uyofuna eMaritzburg. Kuthi mawusuhlwele khona eMaritzburg bese uyakhuleka emzini wendoda abantu bekusabantu kuthi sisomamba singangesemnyoni bese likhipha ingane kubheka ukuthi khona la ubani lokhulekayo kodwa uwona nesuke esithathe kudala liboqokile ebese ingane ithi hayi khona baba lapho uphethe isukesi noblanket bese ethi ubaba wekhaya ayintshela ngena bese uyangeniswa uyaphakelwa ulungisela indawo yokulala abantu babeseyabantu. Namhlanje ayeke umlalisa umuntu ungavuka sethote nawe asicela uNkulunkulu asibuyisele kule nto esadala esiyona. Akube khona ukuhloniphana phakathi kwabantu. Umdala hlonipha omncane nomncane hlonipha umdala. Ungathi mawukuzwa indoda yakomunye umuzi wena bese ujaye ngeke baba wakho la. Ubaba umuntu oneshele mawami neshele ubaba wakho. Umama umuntu onengane ngana umama lo ubaba wakho la. Hayi uzozazana bese umama wakho. Thina sikuleka kwami thina sikuleka kuhlungu thina ngoba alasikhathi kusho wayinto ongayazi. Imoto zayisempalo mhlawumbe wena emgaqweni imoto wathi iyaqhamuka yaqhamuka kwabantuzana. Akade bantu cathi uyadlala nakubambe ngengalo wayakuthindile ukuthi ufuna ukwenzani. Ngicabanga ukuthi ayikho le mali yokushayiswa imoto abantu sebayijikijela manje emotweni. Ngicela uNkulunkulu ukuthi akeke asivulele amathuba emisebenzi. Ukuze intsha ibuye lolasize yapha kulona. Ngoba akukho senayo abantu besizwe abantu abasha. Ukuthi ngelila kube sokhanya isibani ekhaya. Manje umuntu esedla uyazi uqala kuloku usaha la wobhiya. Bakubone laba bathe ukuthi uyasaha. Weshele ngezazi ukuthi uthi iqatha. Yabona uma isitatheli ngaselutho. Akusekumuzwa wavuka ngawo. Siyacela-ke ukugcina-ke siyacela ukuthi oshembe balikhumbule izwe lasendla basiphe imvula. Ngoba masicela le imvula le oshembe siyazi oshembe basheshe ukuphendula. Singathi sihleli le ntaba zelilwini ngapha. Njengoba sengiphetha kukhona into kodwa abazizele thina abazizele siyijolile esiselo salilibandla. Leyo esibehamba nayo. Yisa laphetha bazobona ukuthi laqala khona ukuzwa ukhala kwesipho esentweni lamonzini. Yisa tabazo ufuna ukushaka wentabazo.
le nsimbi ayivelanga yashawa nje emanazarethini ishawa ngesizathu esithize uthi ubabamkhulu emayitshela amadodana akhe amabili awagcoba izinto abakuhlangana inhlangakazi athi uyothatha omdala omkhulu yanga yothi mayisitshalile ngabe sethatha inyanga yezulu seyobisibona-ke yona umphethu wembeka basebehluleka abathina umphethu ozama ukufunda ulimi lakashembe khona uma ugcotshiwe mabhayisi base bazongena ekumbeni isikozi kubani bangena ekumbeni isikozi kusabela nanokuya lisaphelele nje insimbi-ke le ishawa ngesizathu esithize wabe sebiza iy'ngane zakhe namalazathi ayikhona leso sikhathi wathi isikhathi sami sokuphila sesisondele anobheka isikhathi umphefumulo wami ophume ngaso nibheke isikhathi inyama yami ingenile endlini yokugcina ngiyobe insimbi ikhala ngo-9 nebala umphefumulo wami abamkhulu waphuma ngo-9 ekuseni lase liyombiwa-ke indlu yami yokugcina yambiwa mhlawumbe yaqedwa ngo-22:06 umzimba wake wangena ngo-6 ngoba ikhala nje ngo-9 wathi isona ikhathi engiyokukhumbula ngazo ngesikhathi umphefumulo uphuma ngaso nangesikhathi inyama ngene ngayo endlini isona ikhathi ngiyobe ngiyinani ngalezo zikhathi ngiphatheke kabuhlungu amanye akhala insipho lihamba Halo ihlonipha le uthi ngesikhathi khala ngesikhathi uthi u9 ekuseni izona ikhathi ayokuphumula ngazo uyobe nani nango6 ntambama izona ikhathi ayoba nani ngazo manje ikhali nje usimbi umuntu ayihambela Ngosibusiseni kuzwini sizibala inkosi yethamani ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186 sizocela umvangeli umfuphi wabona lapha ekhaya yasola lesihlabelelo Ngosimbusisa